Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kwalimala inqwaba yabantu kanye nezimoto ngesikhathi kwenzeka isphihli sengozi ku N1 eGoli modlula ngase eGrass Metal Plaza. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani blogwana le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi kulimale izimoto ezingu-13 kanye nabantu abangu-10 ngesikhathi kuba sengozini izimoto ezingu-13 kanye netruck. Kubikwa ukuthi ingozi idalwe umlilo wequbula intuthu ibisevala umgwaqo abantu bangakhona ukubona kahle. Imoto zibe seyigibela phekwa le truck bezilandelana zabe sezilimala imoto ezingu-13 kulimale kabi abantu abangu-10. Abezosizo oluphuthumayo bakwa Netcare 911 bafike ngokukhulu ukusheshsha bahlenga abantu abalimele khona endaweni yesigameko kanduba bebaphuthumise ezibhedlela ezahlukahlukene. Abantu abalimele kube ukuthi bayalulama ezibhedlela ezahlukahlukene. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.